Bekuphumene sinedolo kulomcimbi lapho abantu abancane nasebekhulile basenquthu babambe khona umviliyelo bejabulele ukubuya kwendodana yakule ndawo ekhaya emva kokunqoba iBig Brother Mzansi. Bekukhona nababuya eBotswana. Ke rata ho leboha ka hore le tlile Botswana la tlatsile kaofela la tlo celebrate le nna bophelo ba ka. Lo ke fihlile ka Big Brother la msupporta ho fihlela mona jwale ke kopa hore le ba shapeleng matsoho. Ke le rata ka pelo ya ka kaofela ka ka moka. Bakwethu ayimlangazi ngithini ngempela amazwi wami angisena amazwi okubonga ugcwele mfeke uthe phama e-stadium ngenxa nje kaSweet Guluva. Njengenjwayelo umndeni kaSweet Guluva ubuphume wonkana ukuzomeseka nakulomcimbi. Khona la engangamthatha khona njengelinye ilanga kunomncintiswano wabamodelayo lapha eVA Makhova. Ngathi hayi mfana mawubheka uyabasaba lapha ngathi hayi malume ikhona nisuthu. Ngathi ayikhona isuthu wawuyifaka ngibona izokunela yini. Wayifaka yamnela saye ehholo lapha eVA Makhova. Hayi wabashaya waba uMr Nquthu. Noma ngingasawukhumbuli unyaka ukuthi kwakuwumuthi. Umcimbi usekwe umasipala wasenquthu. Sizobongela uSweet Guluva sibonga ukuyiphatha kahle kwakhe nokuyiveza kahle nokuziveza kahle njengabantu basenquthu njengomuntu ohloniphayo azafinyelela lapha ekhona. Umcimbi uvalwe ngomdanso wodumo kaSweet Guluva.